Ya bafowethu, musani ukuyikhethela indlela yokuphila. Impilo iyamisa umuntu la ethanda khona. Yeyi, uyazi ukuthi sonke i-step before sithathe empilweni kune-training yaleso step ozosithatha. Ake ngiyibeke kanje lento njengoPastor Zondo. Ake ngiwaphinde lamagama TikTok. Ngithi mina, uyazini ukuthi sonke isinyathelo omele usithathe empilweni kumele uqeqeshwe for sona. And i-training yakhona ivamisile ukuba lula empilo nje, because impilo ayikho i-fake yempilo. You understand? Uma ufuna ukubona ngizokuphruvela into encane nje. I-training yokufa ukuhlukumezeka ney'nhlungu okugula. Umuntu megula siyazi kungenzeka afe lo muntu. Kanti-ke kukhona ukugula kokuthi umuntu uyakhula. Kuseyi-training futhi naleyo. Uma ukhulela emakhaya kuyaziwa ukuthi lo nyaka unendlala, lo nyaka makuwukuthi-ke kune-drought. Ngonyaka ozayo ayizukuba khona leyo ndlala. You understand? Konke okwenzekayo kuwukwandulela okuzayo. You understand? Mathusa into eyenzeka namhlanje, bheka ukuthi leyo nto isukaphi. Yandulela ukuthini lento osuke uyibuka leso sikhathi. Because kuningi okwandulelana nayo. Kuningi okwandulelanayo. You understand? So uma ubona into oyibheka ngelingiso, ningazithandi iy'ndlela ey'nqamulelayo, because empilweni akusheshwa kufikwe. Awusheshi ufike empilweni, kuyabekezelwa. You understand? Njengamanje akekho umuntu ofuna ukufa, kodwa uma usugule kakhulu uyukufisa ukufa.